Namhlanje ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Ngikuphatheleke ze my brother's keeper. Before nje ngihlale kodabeni, ngicela ke nje mbukeli ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and usubscribe. Namhlanje ngikuphatheleke indaba ke thinta uDoreen Majola, uMakanqubeko naye ke lapha uNqubeko. So la indaba ke iveza ukuthi ke uAmanda Quwe uzojoyina ke lapha useason 2 we My Brother's Keeper, uzodlala ke indawo kaDoreen Majola okungumama kaNqubeko. Uzofika kuyona ke lenyanga esikuyona okuyinyanga kaJanuary. So laba veza ukuthi ke uNqubeko izinto ke izombhedela, kuzophuma ke imfihlo enkulu yakhe kuNqubeko and ke umndeni wakhe uzomjikela and la khona kuma wakhe uDoreen Majola azobeke sefika khona ezolwela ke uNqubeko. Abantu kwabaningi bayitshela ukuthi ke uDoreen Majola washona bamphambanisa nomfazi oqala. uDoreen Majola wayeyiside chick, wathola ke uNqubeko and uNqubeko ke uyiveza ndlebe lapha kwaMshengu. So makaNqubeko ebesaphila ke sonke lesikhathi and ke My Brother's Keeper ayikaze ke asicacisela kahle, kodwa ke mbukeli uzoyibonela wena uma ke sefika yena kuDoreen Majola kuyona ke lenyanga esikuyona. Amathiza aveza ukuthi ke ziningi izinto ezizovela ekufikeni kwakhe yena uDoreen Majola umama kaNqubeko. Zinjalo ke mbukeli, yizo ke lezi ezithinta ke My Brother's Keeper ade ke nguphathele zona. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazi bongela.